News Avenue igama uSizwe Plus. Namhlanje sivakashelwe inkosi yesizwe uMabudu uTembe. Ukhona la namhlanje e-studio sizokhuluma naye about this and that. Ngiyazi ukuthi besikhuluma ngenkosi uTembe ucabanga umkhosi uMagano. Lungile sewuthita nawo sokwenza isiqiniseko sokuthi siyawuthita nayo asinabele nje ngomsuka wayo kuze kube yimanje nangezinye izinto ama-projects akwi-pipeline. Ngizwile ukuthi ngathi bahlanganisa into ezothi ukubamba kancane isifo sikashukela because siyingozi kakhulu siyabulala, but uzosichazela ukuthi kwenzakalani kuleyo project isihambe yagcinaphi. Angifuni ukuchitha isikhathi esiningi ngoba inkosi yesizwe ikhona la namhlanje. Ngizovele ngihlale nje kuyona. Ngibingelele inkosi yesizwe. Sibingelele ngokukhulu ukuzithoba kuwena Mfoka Plus. Siyabonga kakhulu ngwanasi, siyabonga nokuthi nje usuke lephi la kukude la osuka khona bowusuka eThekwini ngoba kubalekela umbuzo ozothi ukude nakuphi. Futhi kukude bowusuka eThekwini kodwa uhloniphe uthi namhlanje nje woza ukuchitha isikhathi nathi, sibonge kakhulu. No, siyabonga kakhulu Mfoka Plus. Kuyiqiniso sizozihambela zonke indawo ezokwazi ukuba zisabalalise ulwazi kanye nemisebenzi esesisebenzile. Njengesizwe ke sakwaTembe sisizwe esinothile kakhulu, ikakhulukazi emasikweni akhona. Isiko njengamanje eselivuseleliwe ebelivele likhona ngaphambilini isiko lamagano esilibiza ke ngokuthi umthayi. Isiko ke leli lihanjelwa zinkulungwane nenkulungwane zabantu ngokusondelana kwamazwe iMozambique kanye naseSwatini. Amazwe lawo ke okuyiwona wona akhishwa ubuholi bakulamazwe ukuthi bezosixhasa ngokwazi ukuthi ubaleka kangakanani lo mcimbi lona wamagano. Siwenza ke ezingeni lokuthi ubuyise nokusimamisa isiko mpilo lethu njengabantu bakwaTembe, ngoba ilona siko lelo ke lumgogodla seligujwe iminyaka eminingi okhokho nokhokho. Kwase kuba ukuthi ke ngesikhathi sami umuntu waselivuselela wabeka kuleli zinga okulo njengamanje. Siyakujabulela ke ukuxhasa uhulumeni walapha eSouth Africa, ikakhulukazi kwi-province yaKwaZulu-Natal, ukulekelela nje ukuthi leli siko lingafi kodwa kube elinye lesiko elikhompyutha nalamazwe ngomakhelwane. eSwatini isiko eligujwayo ngaphansi kwenkosi uMswati III, okuyona nkosi evuselele lisiko laba sesimeni sokuthi lincintisane neminye imikhosi ekhona, umkhosi wencwala, umkhosi womhlanga, neminye ke imikhosi ezinzise izwe laseSwatini laceba ngamasiko. Nalela magano ke lingxenye njengoba naseMozambique sesihambile sofaka umoya ukuthi nakhona kube ingcebo ekwazi ukuthi ilekelele ngokomlando ukuthi izwe lakwaTembe lisunguleka ngaphansi kwendawo elapha eNtsalamanga okunamakhosi akaTembe esiwaqonda kahle ukuthi nawo akanye nathi ngokwamasiko nemvuselelo nje okwenzakalayo. Ngiyanibiza ngamathonga. Mhlawumbe bongaphinde futhi usicacisele lapho ngoba at one stage ngangezwe nendaba yesilo and all that stuff. Mhlawumbe bozosibeka esithombeni nje kwalasi ngoba sifuna ukuba clear ngaleya ndawo, nanokuthi usuke wakhinta ukuthi nisondelene kakhulu noSwatini, nisondelene futhi naneMozambique, amanye amazwe lapho. Yebo. No Mfoka Plus, kuyiqiniso engephikiswe ukuthi isizwe sakwaTembe singezinye zezizwe ezinkulu ezizweni ezikhona eNingizimu Afrika. Ngesimo ke semingcele yama-colonial iyenza ukuthi izwe lakwaTembe lidatshulwe kabili. Lokho kwenza ukuthi ke ingxenye ibe seMozambique, ingxenye ibe nenyakatho neKwaZulu-Natal. Lokho kwenza ukuthi uma imibuso ibunjwa ngo-1975 isizwe lesakwaTembe sibe ngaphansi kombuso wakwaZulu. Ingakho ke umbuso wakwaTembe ungaphansi kombuso wakwaZulu. Kodwa ke ngokomlando akhona amathonga ingxenye le engaphakathi eMozambique ikhuluma isithonga njengamanje okuyingxenye yabantu bakwaTembe. So ke lokho ngeke kwaphikiswa, kodwa ngokwabeka kwemihlaba nokusebenza kwezizwe
sisebenza ngaphansi kwesizwe esingaphansi kweNingizimu Afrika ngaphansi kobuholi besilo esikhona njengamanje. So ke umlando lo esiwuxoxayo nje nathi uma ngabe sizikhumbula ukuthi singobani, sibuka nemvelaphi yethu ukuthi ikhona into esho ukuthi sivela kuphi. Sike sihamba kasogubha umkhosi wamakhosi akiThalele eMozambique, amakhosi awu-8 ngokwakhumbula kwethu. Lapho samema khona sonke isizwe sase eMhlabelingana kanye nesizwe saseMozambique ukuthi asizogubha ndawonye. Kwaba umgubho wathatha insuku ezimbili kuya kwey'ntathu la sasijabula khona. Sibuka nje nemvelaphi yethu ukuthi sifinyela kanjani lapho esikhathwa khona kabili, sibe uTembe ose-South Africa noTembe ose-Mozambique. Akugcini lapho mfoka Bhloso, kuhamba kuze kufinyelele la esihlobana khona nezwe laseSwatini. Inkosazana ezalwa uSobhuza wesibili uThambile ukugogo wethu owazala umkhulu uNgwanasa, njengoba kuthiwa nje Ngwanase ingoba kwakufanele ingakhohlwakali lena eyokuthi wayezalwa intombi yakwaNgwane. Izwe laseSwatini kwalibizwa ukuthi kwaNgwane kuqala. So lokhu kukunikeza ukuthi ugogo wayengafisi ukuthi indodana yakhe kukhohlwakala ukuthi suka kuphi. So ke sina lobo buhlobo esibuhloniphayo nesibusebenzisayo ngokwezwe lethu lakwaTembe nobuhlobo bethu nalamazwe ngomakhelwane. Yazi ngiyaye ngizwe noma bosufika ngale isiZulu sithi ukubaleka kancane lesi sisijwayele, kodwa ngizwa Nkosi Yesizwe usashaya isiZulu esiqondile. Ngiyathuka ukuthi ukwenza kanjani lokho. Nokuyiqiniso inkosi ezizalayo ubaba wayegana amakhosikazi awu-8. Kulawo 8 mabili ayesuka eMtubatuba kwaMkhwanazi, ebukhosini bakwaMkhwanazi, naseMtubatuba eNkundusi kwaMantengu. Yibona kuphela babekhuluma isiZulu. Omama ngoba babethathwe endaweni. Sikhule sifundiswa ulimi lwasekhaya. Kangangokuthi babe ngasikhuluma isiZulu, sasikhuluma nje sonke ekhaya, sikhuluma lolu limi lwebele. So ke kuyasho ukuthi kogogo nomkhulu basenalo lolu limi luyaphila, kodwa ngenxa yempucuko ekhona ey'koleni njalo njalo iy'ngane eziya manje ey'koleni sezifunda isiZulu, kodwa ngaphambilini wonke umuntu wayekhuluma isiThonga. Nakuba-ke sisikhuluma isiZulu sethu sinakho ukubhimba singabe isiZulu esiphelele, kodwa nalo ulimi lwesiThonga ngokuyimela kwalo lumile. Siyakwazi ukuba sixhumane ngalo uma sikhumbula nje ukuteketisana, ukudlalisana, siyadlalisana ngalo ngoba ulimi esilwazi endaweni. Ungaqhubeka nalo mhlawumbe iminithi nje Nkosi Yesizwe. Alujim lolu lwaShishonga, alujim lwaNtumbuluko, aShishonga isilungu. Ngithi-ke ulimi lolu ulimi lwemvelo. Kuthiwa-ke isiThonga isilungu ngamanye amazwi. So we are so proud ukuthi ulimi lwethu nathi silibeke ezingeni ngoba sazi ukuthi abelungu bangcono. So ke amaThonga namashangane aseLimpopo siyakwazi ukuxhumana nanabo. Ungacishe uyifanise le ndaba isiXhosa, isiSwati, isiZulu. Niyakwazi uma nizwane nilezi zizwe Like iNguni. isenguni languages. So ke nathi siyakwazi ukuba sixhumane namaTsonga namashangane ulimi lolo-ke oluhambisanayo. Sizwana lasuke omunye esekhuluma okunye okungajwayelekile komunye. So ke nathi-ke siye sisho ukuthi hayi ulimi lolu ulimi lwabelungu, kuyisidlaliso okuye kudlaliswane ngaso. Yazi imnandi lento, kumnandi uhlelo ufunda ngaso sonke isikhathi. Shuthi bohlangana noNgwanase kuthiwa lobubele ogwatsile. Akazi ngicathi ngishaya isiZulu sangempela Impela no kunjalo yebo. Yazi ngifuna ukuyi-check-a lento Ngwanase before sidlule nje kuyona le yamagano. Yebo. Isikalo siyaye sibe kuphi isikalo
ufuna ukushaya ngisithi ngifuna ukushaya kancane but manje normally kuyaye kubhalwe kuthiwe bani 15% or 14%. Niyayinikale kanjani ukuthi ngingagcine sengibhuquza? Empeleni amagano okunye ukudla okuyimpilo okungekhona ukulimaza ingqondo ngalendlela yokuthi ugcina ungasazazi masukudlile. Noma ke isikali singekho ngokwephesenti kodwa akubi kakhulu uma ukudlile ufikelwa nje isithongwana esidlulayo futhi ke nawe usala uphilile. Into enhle uma kusho ukuthi awumuhle kahle eswini isisu singcolile cha nizothi ukugijimisana kancane nibange yebo indle yangasese bese kuzothi ke umnumzana uma kusho ukuthi kukhona okungasalungile kahle na uzizwa eyindoda uma seqede ukuklina lokho sokungaphakathi kuhambisana ke nesimo semvelo. Uma unembuzi ziwathanda kakhulu amaganga akulalo ebusuku impongo nazo suke zifuna injabulo. Noma manje niyathethisana impela ukuthi baba walala imbuzi idisi kangaka kwenze njani. So ke imvelo nje emnandi enza kahle inhlalo ibe inhle ekhaya. So ke kube mnandi abaningi kube mnandi ekhaya abaningi bayela nje kakhulu leyo mfihlakalo leyo ke kithi ke ngokobukhosi ngaphambi ukuthi kube khona umbuthano omkhulu bekade kunento ukuthi isona sikhathi lesi sokuletha ifa komkhulu ngoba kuyisikhathi sokucaza amakinati omama emasimini bese uthola ukuthi obaba mase bebuya emathafeni noma bebuya emadlelweni omama sathi bechaza amakinati babhoboza nabeze ukuthi bethu kulibalebazisa emsebenzini asuke bewenza noba bese bezocela kukhanjana olwenziwa umama lana besiyenzeka ke imihlola kwanda amacala. So ke kwakuyinto ke emnandi ukuthi amacala ngalesikhathi komkhulu hayi enza ingcebo ibeningi kube symbolic kwahlanganiseka nesimo sokuthi cha nalesiko okuyilona kufanele liqine libe nozinzo ngoba kuyinto eletha isithunzi sokuhlonipheka kwefa la komkhulu. Angifuni futhi ukuyishiya ngaphandle le wanase le ukuthi kukhona lento enithi kune project ezayo iruma isho njalo but you'll confirm or deny ifike ukuthi kukhona enikuhlanganisayo futhi engathi kuleyo factory eyakhiwayo eyenziwayo ebekuphumelela konke nikwazi ukuthi nehlise kulesifo sikashukela or nisilaphe angazi kuyikona ngona. Yes sibonga kakhulu mfoka Blose kule yamagano sizame salekelela uhulumeni ukuthi sibe ne-factory yamagano. Ngeshwa ke sisane challenge yezimali kuba senze ilethe a full production kodwa sisemgangathweni wokuqinisekisa ukuthi yonke into iyohamba ngendlela abantu abazohlomula ngayo ngoba inhloso ileyo well ke asimile ndawonye siye sathi cha ngoba indawo kaMhlabelinga niyaziwa ngokhokhovu benyanga sitheke nathi asike sibasebenzise ngokwesayensi yanamhlanje sitheste eminye yemithi ekhathalelwe izwe ukuthi ilekelele ikakhulukazi kwisifo sikashukela ngoba sesihambisa abantu abaningi ngokubonakala ukuthi sikucindezela size siyokubeka ekugcineni sibe sesihlanganyela ne-University yaSongoye kwathola ukuthi uprofessor okuyena yena bekade enza lolu cwaningo uzobe sethola ithuba e-UJ esifike senza ubudlelwano ne-UJ senza ubudlelwane nochwepheshe bezesayensi saqinisekisa ukuthi ke sibheka ikhambi kubantu ababalaphi bendabuko esizolicwaninga elaboratory sibheka ukuthi ikhona kuphi ngampela okungakwazi ukuba kulapho ushukela. Ngiyafisa kuba ngikusho ngingahlonizi ukuthi sesiye endaweni ezinenganyana la kwenziwa khona ama-exhibitions ngamakhambi esintu eJohannesburg siye khona umongameli wasivakashela nathi kwigumbi lethu
ezohlola imikhiqizo ekhona saya East London PE la sesiqinisekisa khona ukuthi nathi ikhambi lethu alibe semgangathweni kanye namanye ama-universities kwatholakala ukuthi siyamukeleka. So ke njengamanje umuntu ke usemgangathweni ukuba enze ifet esoyincekisa kakhulu nale esayibhekela ukuthi naye ingafadalali kodwa ke naye isebenze ngendlela ehlelwe ukuthi isebenze ngayo. Lana kuzobe sikhiqiza ke inkumbi nenkumbi zomuthi wozokwazi ukulapha isifo sikashukela. Ngesonto elizayo njengoba sikhuluma njena sizobe sine University of Johannesburg lapha sokwazi uba senze khona indlela eziya phambili zokuthi siqala nini amaphilisi wona asekhona njengamanje ukuthi ke ngoba engakabi kwi full production kunzima ukhipha okuncane ununusela abantu isidingo nesuke abantu benaso. So ke kodwa sokwenza ngokusemandleni ukuthi kusukela manje konke kuzoba sesimeni sokuthi kulekelela abantu ngokwedinga abanazo. Sihleli naye uNgwanase lana uTembe usasichazela ngezinto ezenzeka ngale kongwavuma obani kulezinto omhlaba uyalingana. Uyasicacisela useqedile ngamagama usesiclear usesichazelile ngendaba yesifo sikashukela singagcina silapheka nobudlelwane babe ne-UJ obuqale lapha e-University of Zululand. Ungasilandela emakhasini ethu ezokuxhumana ku-Facebook sikhona, ku-Twitter sikhona, usicheke na ku-TikTok, usilandele nje wenza isiqiniseko sokuthi uyasubscribe, uphinde wenza isiqiniseko sokuthi uyabatshela abangani bakho ngaleli nge-News Avenue uyabakhumbuza njalo ukuthi bayibheke. Sinanephepha eli-online eligijima ngendlela emangalisayo because we report ama-news as and when they happen. So yenza isiqiniseko sokuthi uyasubscribe. Mhlawumbe ake sikhulume mhlawumbe Ngwanase before sisiqede nje inkulumo yethu nge-cross border crime because bekuthiwa la eKZN unevele elihle kuthiwa nje ugcina usulithola lapha ngale understand. So kuze kube nzima-ke impilo igcina isiba nzima-ke bese kanjalo. So kuleso isimo esikanjani ngoba manje siyezwa ngathi kusathe ukwehla or basakhokha umoya. No, siyafisa nje ukubonga kakhulu kuhulumeni we-province ngaphansi kukaNdunankulu uMphemba ukuthi eyisukumele phezulu yasungulwa kubuholi bukaNdunankulu Khabazela ngaleso sikhathi walandelwa uNdunankulu uZikalala uNdunankulu umama uDube ngobunjalo noBaba Macengwane owabamba kwesikhashana babe kade belikhathalela ngokufanayo lolu daba lolu. Kodwa ke namhlanje sesingakubika ngokusemthethweni ukuthi ikhona iprogress ekhona ekuthenini kwehliseke lokhu ukuduna kwemoto ziwele eMozambique okuyinto ke ekhona phakathi ekubambisana komphakathi nokubambisana kwa wonke umuntu we-stakeholder ukuthi akwehle udlame ngampela ogcina solulimaza umnotho kulamazwe lawa ongomakhelwane ngoba kuye kwafinyelela la amazwe acishe aqhatheka khona ngokuthi ama-South Africans ethi ayi uma nithatha imoto zethu kungcono nani ningasathengi lapha endaweni. Size sihamba sazofinyelela egabeni ezikanjalo kodwa ke ngokubambisana sesikwazile uba senze isimo singabi isimo esibi kakhulu nabantu bebodwa bese kukhona nokuthi belimazane bebulalane nje ngesimo bebekade bengaphansi kwaso. Kodwa ke kuyimanje kukhona ukuthelelana amanzi nokumukela nje isimo ukuthi akungabikho lokhu kuhlukumeza nasisodwa. Ngiyakuzwa futhi ukuthi laphana indaba yomuthi buyihambe phambili Ngwanase kuthiwa ngojele uthi umuzi ewu-8 yalandelana iprofession yakhona yokuthi nje kuyalashwa inyanga la inyanga kamakhelwane phinde kulandela inyanga futhi iza kanjani lento Ngwanase mhlawumbe ungasicacisela. Cha siyabonga kakhulu Mfokabloss nalapho indawo kaMhlabelengana kwakhona kwaMadala eJordani yayivele yaziwa ngokuthi indawo othola kuyona usizo lokulapheka ngokomdabu
okusho ukuthi-ke abantu laba abazinyanga uzinzo lwabo belukhona ngokwedumela lokusizakala kwabantu. Lokho kwenzeke ukuthi bebaningi nabantu aba-trainekayo noma abafundisekayo ukuthi umuthi lona uyinto ongakwazi ukuthi uphile ngayo kwawena qobo lwakho. Lokho kwenza ukuthi-ke zibe ziningi izinyanga esingasho ukuthi mhlambe izona zonke ezilapha ngendlela, kodwa nje kuyasho ukuthi indawo masidumile isuke inalo uzinzo nabantu abangakwazi ukukulekelela. Siyazama-ke siwubukhosi ukuthi sizenze zibe zinyanga ezi-registered noma ezisemthethweni ukuze abakwenzayo ukwazi ukuba ku-regulate ngendlela okuyona yona, ngoba sike sasuka isigameko lapha okwasekukholwa khona ukuthi umuthi wakho uzusebenze kahle fanele usebenze ngesicubu somuntu onebala elimhlophe. Sibe nemibhikisho eminingi sizama ukulwisana naleso sihlava leso-ke, okugcina-ke sokusinikeza nathi ukuthi cha, akubona bonke abakholwa kulokho-ke, kodwa kunalokho-ke bakhona abalapha ngokuyiqiniso, okuyinto-ke ehlala inama-awarenesses ngaso sonke isikhathi ukuthi lingenzeki iphutha elikanjalo futhi. Nokuyazwakala sahleli naye inkosi uMabhudi Tembe, sihleli naye la uzivakashele News Avenue. Kumnandi nje sixoxa about this and that in as far as impilo is concerned, especially le eyangale ngoba kukude laphana kuyiqiniso uhamba kushona ilanga. Engihamba kushona ilanga ngathi uya kwenye i-country kodwa usesekhona la ngaphakathi. Mhlambe ukungena kwabantu la eSouth Africa abasuka khona kakhulu, yazi khona into engididayo. Mhlawumbe uzoyicacisa ngwanasi. Bowusuke eSwazini uyi-foreigner, bowungenile futhi ngokungemthetho uyi-illegal immigrant, akala babuye sithathe njenge i-extension ye-South Africa yini le form of i-province mhlawumbe iSwazini, because ngathi akukhulunywa ngawe kakhulu. Ikhona into enjalo? Yes, ngicabanga ukuthi lapho kwakufanele kwenziwe a proper consultation uma kwenziwa lama borders, ngoba lama border umenziwa akubuzwanga ukuthi wena osusela ngapha uhlobene nalo sengapha. Uthola ukuthi umuzi owodwa uhlukaniseka phakathi, so lokho ngeke kuphele kubantu. Kohleze kukhona isihlobo sami, umzala, ubani nani nani, omunye uhlaliswa yinto mhlambe esuke igugu kuyena ngale menamasimu nemfuyo oqhubeka ehlale, kodwa inhliziyo yakhe ibe ngapha mhlambe kubaba omzalayo ukuthi uyafisa ukuhlala nabazali bakhe, kodwa eqhubeka nalokho asuke enakho ngale ezathuni ezahlukahlukene. So manje kwenza lokho ukuthi simukelane thina esihlele eduze namabhoda, noma imithetho ingakuvumi lokho-ke, kodwa nje umzala ngeke ngihlukaniswe ibhoda nomzala ngicine ngithi akusesinomzala. So-ke ingakho-ke uthola ukuthi kunama-grant kwesinye isikhathi othola ukuthi abantu abahleli ngale banobuzwe obubili, ebuye zohlala ngapha access imali ye-grant, ebuye futhi ephindele ngemuva eyofeza iy'dingo zalokho kusuke kwi-heritage kuyena, njalo njalo. So-ke le yemingcele iyayona indaba ngoba yenza ukuthi abantu bengabi nenhlalo eqondile. Nathi asikwazi ukubandlululana ngenxa yebhoda. Yebo kuyiqiniso uma ungeyona i-citizen ngokwe-ID, kodwa uclaim wena ngasingakuthi ubaba wami ungapha, abazali bami bangapha, nami ngiyafisa ukuthi ngibe nabo. Kuyasho ukuthi lapho-ke sesingacwasana ngokuthi usuke ungenabo ubuzwe obutshengisayo ukuthi kufanele ube ngakuphi ngokwe-ID osuke unayo. Kuningi-ke nokunye sikutholayo okuyinto mhlambe engadinga ukuthi kube nendlela engakhulunywa ukuthi esimeni sabantu abasuke begenuine, abasuke behlala eduze nebhoda, bangatritheka kanjani ngokobufakazi bokuthi bawumndeni munye, bazihlobo, njalo njalo. So-ke izinto lezo-ke esingacela ukuthi mhlawumbe nazo zibhekwe ngoba akusikhona la eMozambique nase-South Africa, eSwatini nase-South Africa, nase-Lesotho nase-South Africa, nase-Botswana ne-South Africa, izinto ezithi nase-Zimbabwe neLimpopo into efanayo. So-ke kuyasho ukuthi ama-challenges la kunamabhoda khona ayafana,
ayadinga nje uba addresswe ngendlela efana. Isho elikhulu ukuthi South Africa izicishe ibe ngcono ngokomnotho nala amanye amazwe. So ingakho mhlawumbe sikuzwela kakhulu ukungena kwalabantu bezofisa ukuthola amathuba emisebenzi, bethole mhlawumbe nomnotho wangaphakathi ezweni. Ngiyayibuzela nje le Ngwanasi, ngiyayibone kuthiwa okungenani akube khona umuntu abe neskill abanye bakulelo lizwe abangenazo, but ngiyangibona kakhulu nabadlali bebhola or abathinteki la kulena. Kuyinto ethi ayivame kakhulu, I think ngokwe poverty ekhona emazweni abo. eMozambique, eMozambicans uzothola ukuthi uhafu wabo abantu abasegoli ngokomsebenzi. Abantu basegoli abafisa ukusebenza, ibona abasebenza emayini, ibona abasebenza emaplazini, ibona abasebenza ku-agriculture space njalo njalo. So-ke ama-South Africans abonakala-ke ngathi athathelwa imisebenzi ngoba kukhona lokhu kungasukumeli phezulu. Ama-Zimbabweans ungaya noma ngabe yiphi restaurant uthola ukuthi ibona bathathe lelo thuba lelo-ke ngoba befuna amathuba emisebenzi noma kuthiwa anemali encane kangakanani. So-ke yinto-ke ethi ayi-aplaye kuwo wonke amathuba akhona esingakwazi ukuba siwasebenzise thina, egcina sethathwa abantu bangaphandle. So-ke i-challenge engicabanga ukuthi mhlawumbe we need to upskill iy'ngane zikwazi ukuthi zibe namathalente azokwazi ukuthi ebalekelele ekutholeni amathuba emisebenzi. Kungafika abantu bangaphandle ngoba iningi labo vele banawo ama-skills, basebenza ngama-skills abanawo. Abanye noma bengenawo kodwa bayazimisela ekuthenini amathuba onke akhona asebenziseke ngendlela okuyona. Kuyazwakala Nkosi Yesizwe. Ngifuna ukuthi lo ngubuzayo Nkosi Yesizwe walulela okugcina, yabona. Ngifuna ukuthi sithinte le eyelokhuzana eyengonyama trust. Nkosi ngiyakhumbula silizwe igama lakho ngenile lapha kwingonyama trust. After usuphuma asibange sisezwa lutho. Sithini status sakhona with inkosi uMabhudi eTembe? Asibonga kakhulu Mfoka Plus. I think umuntu i-background yakhe eningi nesipiliyoni ngihlale kakhulu emabhodini ahlukahlukene, be it ezemvelo. I have spent a lot of years nanabo Liquor Authority, sike ngahlala nakhona isikhathi eside khona. Ezemvelo Simangaliso. Yes, nesimangaliso ezemvelo uKZN Wildlife. Okay. And then Isimangaliso ngihlale kusona, ngahlala na kuma platforms lapha umuntu akade advisory committee ka minister. So-ke isipiliyoni ngasho ukuthi sikhulu kulokho. Lokho kuholela ukuthi uma omdala isilo samabandla sifisa ukuba singatheleke ebhodini laso ngabantu abangalekelela, ngathola-ke nami ithuba lokuthi nami ngibe omunye othunywa isilo. Emveni kwalokho-ke kwaba-ke nento ethanda ukuthi ibe nomsinjwana. Kwabonakala ukuthi mengithunywe-ke umuntu omdala angeke ngikwazi ukuthi ngihlalela kunomsindo khona futhi othinta yena ngokungahloniphe kwayekhala ngakho. And then kwenza ukuthi lokho-ke ngicele ukuthi-ke ngisule ngesinyelelo ebhodini. Lokho engakwenza ngaphandle kwenkinga ngakwenza kuba impumelelo. Isithini status seboard as we speak? I-status seboard njengamanje sibonakala sifuna ukuthola uzinzo ngokuthi kucelwe lona owayekade chairperson ngaqala uJaji Ngwenya engathi amakhosi nohlanga lomhlabathi kunezinkulumo ezithi engathi uzonikeza ithuba lesibili. Sisenaye inkosi yesizwe lana uMabhudi wakaTembe. Hayi, iyazwakala indlela ayibeka ngayo futhi mina ngikriye ngicabanga ukuthi sesifike emaphethelweni Ngwanazi. Ngifuna ukuchecka nje izinto ezimbalwa zempilo. Yebo. Bengibheka lezi zinto lezi zo Kaizer Chiefs or Orlando Pirates, konje liphi iqembu olithandayo? Mfoka Plus, ngibe umunye umuntu okhula nje neskill.
sokuthi nami ngelinye ilanga ngayidlala i-PSL. Uma ke ngidlala emazingeni aphansi kukhona lento engazeki uma ungadlala ibhola elokuthi upractice bese unyiwa iskimu kusho njalo. Futhi ngamanye amazwi upractice kodwa ungakhetha ukuthi udlale amagame. Ngaba nesimo esikanjalo noma kwenza ukuthi ngangisuka enyakatho sengisemntuba ngazi. Ngase ngiba neqembu lami labafana abawu-13 esasizazi sonke sizodlala lapho. Mufika ithuba legame ngase ngihlukumezekile ngalokho, so-ke angifuna ngabe kube khona isimo waphuma ey'ntweni zabantu. Ngaphuma ey'ntweni zabantu saba sey'ntweni ezikahle. Kodwa ngenhlanhla enkulu uJomo uma ehamba ehlola amathalente kwamaningi amaqembu afike wathola umdlalo lapho umuntu oyekade basekhona umlilo kubonakala ukuthi kushuthi ikhono lalikhona lapho. Ngithe mase ngiyeshowe ngaba u-captain esikoleni esamakhaladi, kushuthi ibhola lalingekho kahle hlena, kushuthi nami ngathola ithuba lokuthi ngibe u-captain, engangu-deputy captain empeleni under abadlali abanjengo-Derek Spence babephethwe yithina. So-ke kuyasho ukuthi umuntu wayenayo inhlanhla. Ngalithanda-ke ibhola kodwa kuhambe kwahamba hhayi kwabonakala sengimdala ngisakwazi ukuthola ithuba. Ngase ngiba nje umlandeli wempofana, ngangazi nanokuthi-ke ngoba inkosi kodwa nje kwaqondana ukuthi kube yikhosi. Kanti kuhamba kuhambe kuze kungifuze nami ngibe sesigabeni sokuba inkosi ekhosini. Kodwa-ke ngokobuhlobo emazingeni ahlukahlukene ngigcine sengiba nakuthi umfowethu sasidlala naye 800 Sundowns. Ngase ngithi mina mhlawumbe that will be the second best team engayibuka noma nginayo yami, kodwa ngayibuka i-Sundowns nayo ngesola ukuthi umfowethu engihlala naye ekhaya wayithanda kakhulu i-Sundowns. So-ke nami kwasuba khona into yokuthi hhayi mengikhula i-Kaizer mesiyenza kabuhlungwana ngiba buhlungu nami, kodwa-ke ngeke ngiphume khona, kodwa-ke i-Sundowns ngiyayibuka njengomduduzwana. Hayi khuleka seku-right, ngathi Chiefs I think isiwini imidlalo ewu-4 after a long time, but iyawina manje. Yazi ngifuna uku-check-a lezi zinto zokudla Nkosi Sizwe. Umuntu odla ema-restaurant uprefer ukudla kwasema-restaurant or umuntu oprefer ukuthi adle ekhaya? Ngesikhathi sikhula sikhule sazi ukuthi ukudla lokhu kwasekhaya ikhona okusezingeni elikahle lokungayiphazamisa impilo, ngoba sokwaba noshukela nanjalo njalo. So-ke umuntu sokumenze wavele waxela khona lapho ebe extra healthy conscious ekuthenini noma ukudla lokho sehotela uyazi ukuthi kuyaphambana nempilo yakho. So-ke oMadumbe batholakala khona la eThekwini. Sezikhona iy'ndawo ey'dayisa ukudla okubilisiwe, free range chickens, iy'nkukhu zasekhaya. So kuyakhetha nasema-restaurant ahambisana nesimo sakho. Ngiyazi ukuthi isimo esikhule kusona sencindezi yokuhlupheka. Uma uqala ukuthola ithuba lokuya ehhotela ufisa ukuthi ngathi ungadla wonke ama-meals kusukela ekuseni kwi-breakfast, tea time ngo-11, lunch, isupper, udle up until uyofinyelela nakwi-dessert. Kuyakulimaza ngezathu sokuthi kusuke kuyinto entsha ongaze ulithole ithuba layo, kufanele ukudle, kodwa-ke akuhambisani nesimo sempilo. So-ke umuntu-ke uye wathi ukuxwaya ekuthenini uthi edle into engekho esimeni esikahle. Nangendlela nje okuphekwa ngayo akunikezi kahle ithemba lokuthi umuntu ongadla lokudla kwasehhotela engaba nempilo esesimeni esikahle. Kodwa-ke lokhu okwasekhaya ikhona okukunikeza indlela ekahle yokuphila. Futhi ngenhlanhla enkulu thina la sisuka khona enyakatho sinokudla nje kwehlukile kwamakinati, isitambu sifaka amakinati, inyama yenkomo sifaka amakinati, inyama yenkukhu amakinati, yonke into sidla namakinati. So-ke kwenza ukuthi-ke sibe unique nokungakujwayeli kahle lokho kudla okutholela emahhotela.
No, hayi sibonga kakhulu Nkosi yesizwe ukuthi uzivakashele namhlanje kube intokozo enkulu angifuni ukuqomba manga ukuthi sigcine sihlangene ndawo sibabe suke ebukhosini wamagalo njengoba phela nathi sifuna ukuyoyithola but sibuye sesi-right Yeah. injalo nje sikwazile ukuthola inkosi uMabudu Tembe sakhuluma nayo izele ibe mnandi kakhulu ingxoxo especially le ethinta amagano umthayi bathi umthayi umkhosi umthayi Umkhosi womthayi. yeah siyabonga kakhulu don't you dare do what I wouldn't do if you do it please take pictures we out